wena wesile nothile lokukhulumayo namhlanje nami indaba ezitha ngithi ngizobonga nami ushenge ungenzele into ebengayilindele futhi ebengayicabanga ukuthi ngenzeka ngoba nami ngiqemeka ingozi sengibona seqhamuka nesithole engathi siboniwe sifanele inkosi indaba ezitha namanje ngiyabonga ngicela izinhlahla ngicela ivusiso ngicela nomendo omunye Ndabezitha inkosi njengoba ke izwe lokhu ukukhulumile ukuthi ingene inkosi yesizwe samabiyela kwaNcumalo Ndabezitha ngisengiyocela ukukhuluma ngibhekisa ukukhuluma kobaba ukuthinteka ukukhuluma ukuthinta obaba abazala undodana noma madodana kwaNcumalo beshiwe ubaba uMahenda uMasobizile igama lokusiza Ndabezitha ukhulekile kundodana ukuthi uzemsini kamkhulu wakhe Siyacela ngokukhulu ukusheshsha nje ngase ngabe zakulibazisa ukukhuluma ngiyacela ukuthi bafane ke nibhekele iduna elikhona lapha ngizolibiza ukuthi kusukaphi nanto leli bombe ebheke ezantsi cabanga yilona Ndabezitha lenkomo le thinta mfana shaka ukukhuluma kuyakhaleka ukukhuluma sekuleti kunjalo nda kodwa ke mzwe wenkosi wonke wobuka esizweni senkosi endala nenkosi encane emayisifike kwaNcumalo ifike emzini kaMahende umzi kaMahende yiwo lo neminye ekhona futhi eyakhiwa amadodana kaMahende athi ngeke inkosi iphuma ingaphethe lutho uyise wenkosi endala uyise uNdlovu oDlofakazi wabe kubaba wambeka esihlalweni esiphezulu ubaba waba isigwili ubaba ucebe ehlezi isigwili lenkomo iphuma lapha nemzini womfowethu owakhe lapha ya kwacabanga ngenhlahla unoyiphiva lo muzi lowo okababa uMahende uthi Ndabezitha angeke uphume la ekhaya ungaphethi into ofika umkhulekele ngayo emzini kababa wakho ubaba okuzalayo obeka ubaba esihlalweni uthi ke Ndabezitha nansi inkomo yakho Ndabezitha iphume emzini womfowethu omncane kaMahende uyazi ubuka
Ndaba ezetha ngiyaphinde ngiyasho futhi ngithi uMahende ubaba ucebehlezi ubesigwili amadodana akhe akhona athi amesezwile ukuthi ukhulekile kundodana womfowethu awayithathanga ayilahla athi asingeni lapha athe singena shi ngoba inkosi imize lapha ekhaya ize kubaba osizalayo ima wena uzalwa yithina simunye nawe ngeke sakuyekelela ngalutho engithi ke konke okuphuma undaba ezetha kuphumi ngenkinga kuphuma ngokujabula kumndeni wakwaNcumane ndaba ezetha ubhosi uzongisiza ngokolimi ubhosi uzongisiza ngokolimi ndaba ezetha nansi inkomo ephuma lapha emzini kababa phesheya emzini womfowethu eselamanayi namhlanje kwaba ngokuphethe ngaphesheya lapha kwemfule bayamazike ubonga ngokuphethe abadipha naye edipha lenkomo uthi uma sekufika inkosi la ekhaya ngeke iphume ngaphethe lutho ngicela impahla yami ke manje nami ngiyikhulumele enkosini ndaba ezetha hayi kushuthi ngeke ngivume ukusebenza kangaka bese niyifihla impahla yenkosi niyifihla impahla yami mina ngikhulumeka ngeke ngivume angivumi ngiyacela nangoke Sheshani na ingane sheshani hey angivume yini niyenza kumina manje ayuze zonke izinto umntaba ngobe phansi noma bengahlala nakho bengafunda bengafoni inkosi ndaba ezitha inkosi yesizwe ingene kwaNcumane okuphuma namhlanje ndaba ezithiwa ungaze uthi ingoba ufike phakathi kwabantu basebesaba abantu bakwaNcumane kuphuma ngothando lukaNkulunkulu walapha ekhaya ozala thina nomkhulu ukuthi indaba ezitha uma usufikile ekhaya lapho uyakhona ukhuleke nawe ukuthi na enziwa khona kwaNcumane nakho ensuka nawo sheshani bafana ngikhulume sheshani ndaba ezikubambezele mina uma ufike ekhaya angibekele lokhu mzi wenkosi ninonke lezi zipho eziphuma kangaka bobaba bakwaNcumane ndaba ezitha sijabulela wena ndaba ngithi sijabulela wena ndaba ezithi ungena phakathi kwekhaya likaMahende liphethwe nelikhaya insizwa lapha ekhaya uvalelisa angixolise kakhulu ndaba kukho konke sesibambezele khona lesibayeni ngixolisa kakhulu ungixolele kodwa besiletha ukujabula kwethu phakathi kwabantu abangaka abasingethe inkosi ize kwaNcumane ndaba ezitha siswele indlela yokukhuluma yokujabula ukubonga ngiphinde ngiduduze ngokuthi bafowethu ningasho ukuthi lento ephuma la ekhaya iyona efanele ukusetshenzwa umuntu sebesine injabulo yevele yokuyilinda inkosi ukuthi ifike la ekhaya ndaba ezitha nangoke usofa lo phuma nakho niyokubeka lapho okuzokwakhiwa khona ukuthi kuzofika kanjani enkosini konke lokhu ndaba ezithe esikhuluma ngakho kokababa
sifuna inkosi singayiphahla nokuyiphahla sesiyongena ekhaya emzini. Lokhu nje sikhuluma ngakho singazama ngayo yonke indlela owokuthi kuye emzini wenkosi. Nalombhede nalezi inkomo esikhulume ngazo singazama. Lesigodi sisonke umphundumane namhlanje ilanga liphumile njengoba kade lishonile seliphumile ke manje lizobukwa inoma ubani. Ngithande amazwi akhe ke lo mntwana athi angifisi ukuthi ngimase ngihola lesi sigodi ngisiholele wini. Ngiwathandile lawo mazwi athi ngisihole ngeqiniso. Ngiwathandile lawo mazwi. Ngakho-ke muzi wenkosi uwonke ake ngiqale ngibuze lokhu. Ukhona isiwa bulehle besikhuluma la. Angizazi ukuthi isiphi kodwa sengathi yiso lesi singaphesheya emambuka esibizwa ngokuhlobhungu. Yiso lesi. Sisakhuluma. Yabo. Cha umuzi wenkosi amakhosi ayabonga. Athi ke okubongwe lapha emhlabeni nasezulwini kusuke kubongiwe. Okukhululwe lapha umuzi kaMahende nasezulwini kukhululiwe. Sesambile igodi zonke induni phakanyisi. Hayi namhlanje ngathi ngibona ukuthi nalapha umuntu eyakhona useyofika xoxe indaba eswakalayo ukuthi Mahende umzi wakho ungene inkosi esifisweni sakho esingazange sifezeke kodwa namhlanje sifezekile. Angisazi inkomo ukuthi zingaki manje. Ngiziswile zona zibalwa kodwa kangisazi. Kube khona inkone eyinkone ephelele elela umuntu phakathi. Kwase kuba khona inkone eumhlangwe othi uyokhuleka ngayo ke ekhaya umntwana. Kwase kuba khona iviyo nalo ukuthi futhi uyokhuleka ngalo ekhaya. Kwase kuba khona izotha nayo futhi ukuthi uyokhuleka ngayo futhi ekhaya. Angisazazi ukuthi zingaki. Ebese kuba ngeyamabutho inkonekazi neyinduna nabatwana. Angaze ngikubona kodwa namhlanje ngiyakubona. Kungaba yiphutha ke uma amakhosi akwabiyela engayibongeli inkosana yakhe. Ngabe kube liphutha. Kodwa sifisa ayibongele futhi ebese kuthi lo mntwana ebese mphahla. Njoba ngeke ngabuzwa isiwa uGungu. Qonde ukusho ukuthi nduna yenkosi okubonwe uwe kubonwe inkosi. Sikhuluma nje kusho ukuthi lesi sigodi sisawugcina imkhawulo yoba bamkhulu. Shothi asike sangoma esiphume ehlobo. Shothi akekho umame okhumula ehlobo. Sekuqalwe zona izinyanga zokulungisa lokhu. Makwe kungasenzeki basikhulume lesi isiwa. Yobu sehambile umnikazi waso ngoba futhi nana nisagcine okwakugcinwa ngokhokho bethu. Dabezitha amakhosi ke ayabonga. Abongela inkosi emzini wakwaNxumalo. Ngakho ke kungayiliphutha mangase
ngiphume la isibayele ngasawathintile amakosi ngimzwile uMkhumalo wathi bathintile ozide bathintile omkhaya ebonga nje ukungena kwenkosi Nyathela umquba wogogoba sokuleka-ke ndaba komkhulu kubantwana bakwazide ukuthi amakhosi ayabonga leli zike lokubonga umuntu uyayelibuke libe phansi kodwa kalike liphelele ligcwele nje alikho elinye ongase ulibuke ulithobe uma kuya ngoba litholakala ngabe ukucikwe noma unyonini labezitha-ke sokuleka-ke kumnikazi walesi sigodi umeqeza umuntu ungavalo sibamba kwekhulu yabonjeka ngonyama umnyazi uphambana nehini usibula ngendoda enkulu ebengabo isemkhulu yebo mezi uyena mnikazi walesi sigodi amabimbiza-ke bathi kusomhlobo uyena osiphethe suke siqhomanele soshaya undaba zesabo siyawubongela-ke umuzi wasemphundumane kinina bakwaNxumalo nasemakhosini akwaNxumalo siyawubongela siyabonga-ke musikaNxumalo sengithinta wona-ke amakhosana ahamba nale nkosi siyabonga-ke kumeqeza umuntu ongavalo sibamba kukhulu kwajeka ngonyama umnyazi uphambana nehi usibula ngendoda enkulu ebengamo isemkhulumezini naye esikhundleni salokhu ukhosi kwalapha kwabiyela ebeselanywa usehla ngendawana yakhe yabo yedwana esikhukazi esimatholetshwele umpukane ngezakithi emkhindini abeziyadiza kade zakithi emkhandlini abeziyashosha isikhukazi esimatholetshwele ubantu badla ukudla badla amajeje kathi bayizinswepheni bayizinyonini uyakhuleka-ke iyona nkosana yesibili kulelizwe ukuthi libe namakhosana hayi inkosi amakhosana inkosi-ke okuyiyona ewumnikazi walelizwe undongazi mawazi makhelekethe ngithe ngiyazibiza asasabela ke kwasabela ukunga kwasabela umageba obengisho ishoba yebo ngudlungwane empelempeleni wathola amacengwane engase ngonyameni uyibopho yebo kayihlangane kade zamagwala ngabe ziyahlangana unyanda eyemkhonto yebo hlabana koniso lakwaZulu abele uhlabana nanda yemkhonto yebo baleka koniso lakwaZulu abele zobaleka useyiponde yebo buqeka phakathi kwesuse nakulo uthukela unkomo abezimakhanga zikhamundwandwe zakhamuzwide ungazidli yebo lezo nkomo ngoba zoba nehlaba uyena mnikazi-ke weswe yona nkosi eyaqala ubukhosi lapha kwabiyela cela nawe-ke ndaba kwamkhulu bosubikela ubaba wakho eshiye zikaXhoba eshiye zabantu kungabakithi yebo kwaGobalandi ethi yajika yebo yajeza yathi ukujika yebo yajeza wathi uqaphashe ngabaculu wathi uyamkhakha yebo yamenziwa ube ngasenamhlesho bese kuliphapasholwana wathi udoda baba kwaculu wathi uyamkhakha yebo yamenziwa ube ngasenamhlesho bese kuliphapasholwana umbhenduka obenjengesona umsivulo ey'khala ubonjengengubo bengelusinga olungakanani ebelungathunga umuntu libuye luthunga isidwaba sithe siyathunga yebo thina mgazi kwanhlehlethele izala makhosi-ke lezo yakhuleka kuwe-ke ndaba komkhulu phaqa njengelanga nje ubankomo isengo zingasengayo isengo mandlakazi nothana sibe njengebhoyi unyathela kumisichebe ichebebele mbuzwa zindlovu ekhakunena kwamthethwa umgwazi kaqhaqhe ngoba uqhaqhelwa zinyoni
ojele ubeshe ngojele kanti ube wakithi yebo kuxoxoyi ngoba uxoxo yebo ngibonile ubevela kithi yebo kwazodakela unobhoboza yebo umkhazana uyinkomo bathe bayihlaba abakithi kwamadlakazi bayihlaba yebo phondweni ujubankomo zingasenga uye sengomadlakazi unotanasa ubeshe ngevuyi indlondlo ungakithi yebo kwambiza efika chekitamo kodwa zonke izindlondlo evuka zibisita labezitha akhuleka amakhosini akwanquma ayabonga lokho osekukhishwe ngabasukulu bawo sakhuleka-ke futhi kuwe-ke ndaba komkhulu mazi abantwana bakho ndaba komkhulu sebekhiphe impahla ezingaka kungaba liphutha uma singasanithinti phela nibonge kulo muzi sikhuleka kuwe-ke njengabebuza bethi inkosi yona iphungane oluhlaba amadoda ngoba beungakithi kwaqomtaba ngoba nanamhlanjena basalubangula udindelezele usecubu ngesakomese ungahlathwa zimuke ziye kwadade wabo yebo uphumule ubhuquke wisa phezu komthonjane umathanga yebadla ibhuqu ubhisi unkomokazi aluswa kanti ezabelungu ngabe ziyeluswa enjenga bekungakithi yebo uphathweni ifanisane yakithi yebo kwagama ayabonga amakhosini akwanquma kuleka kuwe-ke ndaba komkhulu qhemqhem magazini mlezibomvu umbelethi wamalaza kumamahele salasala beungesamsamune ngoba intombi iqome ngayisolo noma cingoboshenga mbongolo noma wohlowosho unduku zasala yebo komhlolweni unogwaja ovuthwe izisha ngezakithi enhlafuthwa lawuthela okhabeni yazokhabeni lawuthela kwaqomtaba yakwaqomtaba lawuthela kwambiza ezakwambiza lawuthela ofiqeni yazofiqeni lawuthela kwabhadaza uthi ufika kwabhadaza wasuwendiza ququ kwabukela izitaba ebezimbili bekunguthendele benondewu labezitha ayabonga emakhosini akwanquma kuleka kuwe-ke ndaba komkhulu lovedle ufakazi selabantu njengamabele enkosi yensizwa ebengumaphekelela ngophikelela indoda ebengeyakithi emathuneni yakudakilase yamshaya phasi angabithi abazalutho enkosi inkongo yensizwa engumaphekelela ngophikelela indoda ebengeyakithi yebo kwabiyela ebenguvayisi obabayisemkhulu yebo umqalana yamshaya phansi angabantu abazalutho nakulapha yebo ngimthanda khona esedla bakayise wathi magwebugwebu kwabakazibhebhedlana wamshaya phansi angabantu abazalutho wathi ukhabuzela kwabakazibhebhedlana wamshaya phansi angabantu abazalutho wathi unjikeza kwabakayisemkhulu yebo umbulawa wamshaya phansi angabantu abazalutho wathi utombidikela kwabakasisila wamshaya phansi angabantu abazalutho inkosi abayikhuleke bakhethelanga abakithi yebo uka iziyakhethelwa okuyizinsizwa ezakithi ekuphakameni ngathi phakama yebo insizwa ekazibhedlana ube njengendondo engiyakithi emasisane ephakamela abafana ongabakithi obuka bahlakazeka umpisinethile uhlakazekile unomashingana uhlakazekile umahoko yena yedwana uyawusinda ngokuzibalekela labezitha ayakhuleka makhosi iyabonga inkosi umthetho wakithi kunowa ohlabe usamila kanti wakithi othalazini obezikhulu umafela uyafinyela ube njengofuthu ofuthu onwabala izindlu ngolwakithi ogelweni ojwayibana useqala esendoda yakithi obimbini okomana eza kwamthethwa ebhuziva amazi yebo zawela laguduza inselenyana usinogundi uphuma lenkomo eza kwamthethwa seliyacasula ngoba selununga khonana kwakithi yebo kumapesa osililo ngeseyihlaba ngezakithi obuka singene kabi kithi kwamenyamazi sawushintsha umkhondo yebo umntwana ozijika nesenkosi yakithi ethembeni ayivumanga ukulwela ijangwe yebona behlano ngoba izukula kwenkosi yakithi ogelweni esemabaleni entabeni nakuhlaza
ebubule amaqethe bathe kubikana izintaba ebezembele intaba ezembele beku siyakhuleka kamakhosi ayakhuleka musikandwandwe akhuleka phezu kwalezi mpahla seniyikhiphile aniyikhipheli uba nikhiphela umunwe onikhombile ukuthi nani yibaninizwe embusweni wakwabiyela nabezinja Londo sayithe
Igama lakho uDavid Jenkins kodwa emculweni ngaziwa ngoQatasi. Yes. Awu. Sanibona nonke. Ninjani niyaphila? Asimane sanibuza nje ukuthi niyaphila. Impilo iyabonakala ukuthi ikhona niyaphila. Igama Maqhinga isibongo Hadebe la eSangwayana. Esangwayana ikonto ngiqomela amakhekhe. Okusho ukuthi ngasekhaya nje uma unamakhekhe nje ukukhambela kahle. Yabo. Okay, ya siyabonga kakhulu. Ingoma elandelayo ithi uyangibambezela yewena ntombi wadatazela kangaka uyangithanda yini That is good. Oh, shame.
Yangtata Belumome Isuala Uyangabesela Isuala Yangtata Belumome Ubala phansi ngozwane ubala phansi uyathisha Belumome ubala phansi ngozwane ubala phansi uyathisha Belumome Suliya soran yoni Gula mishanale just a young All of us be around Just don't let it go to waste Stand wasa When I'm too much Just a langa Yangza Dali When I'm too much Just a langa Yangza Dali Pala Pansu Moswan Pala Pansu Tisha Belumome Pala Pansu Moswan Pala Pansu Tisha Belumome Isuala Uyangabesela Isuala Yangtata Belumome Isuala Uyangabesela Isuala Yangtata Belumome Awushaya yonke Kubonga kata Johnny Claire ngasekho uskage ke loshobeni ingoma ethi ngibhizi igama lakho I call your name
the lights there, stone cold in the afternoon. I'm so alone, this empty room. They say that four walls do not a prison make. I'm trying to find a way out, but there seems no escape. When I feel the hidden power that lies inside your sound, the ghost inside the attic, spinning round and round. There's magic in some words, some things you can't explain. It conjures up the feeling of the sunshine, the rain. When the wind is blowing like a lonesome train, I reach out and touch you. I call your name. When the night is lonesome and I fear the coming day, I reach out and touch you. I call your name. You listen to my love. I call your name. You listen to my love. I call your name. You listen to my love. I call your name. You listen to my love. I call you. Oh no, don't let the sun go down. I'm so alone, I feel underground. There's no easy road, no easy way to say the things I have to say. Time is distance, distance is space. And I've come so far to find you, and you I can't replace. When I feel the hidden power that lies inside your sound, the ghost inside the attic, spinning round and round. There's magic in some words, some things you can't explain. It conjures up the feeling of the sunshine, the rain. When the wind is blowing like a lonesome train, I reach out and touch you. I call your name. When the night is lonesome and I fear the coming day, I reach out and touch you. I call your name. Listen to my love. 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 I call your name. Awutala likostini yodwa phela mfethu. Awutala likostini. Ya. Ubuyithini? Okay, nisekhona ngithi? Yebo. Okay, sizomculela enye ingoma. Le ngoma ngiyibhale ngamuphi unyaka kami. Kodwa nje radio ikhale kakhulu ngibhale ngo2018. Kwazi ukuthi ngo2022 ngayibuye ngayiphinda nomunye umculi futhi, okay? Le ngoma ibizwa Maniyibona X yami. Oh, ngijabule kabi. Yeah, ngijabule kabi.
jabulela jabulela kulolu thando lami olusha jabulela Kakhulu, thank you. Asizobalelisa manje so shaya ingoma endala kaJuluka ithi was a Friday come Friday Friday namhlanje isonto isonto asekuyisonto Friday Okay, njengamanje ngizotetela enye insizwa nje yala kuthiwa kuphi la kwaNdaba zeNsangu la umfaka amajozi hawa uzothi kunidlalela inkosini nje siyajabula ukuthi athole ithuba naye ngoba kungekudala mhlambe soke sithi nje ukumcheck e-studio kwi-studio sokurecorda sikhona sobona somlalela kodwa siyamazi phela awungene ngenkunzi awungene ngenkunzi
sengimshajile njalo usezongikhokhela manje ufuna ngimdlalele isiginci sengimshajile sengiyamshaja ngawina ke kusho ukuthi hayi imali singenile sho ave ngimsize cabanga ngizodlala ingoma engingayazi kodwa ngizolandela
ngidlala phambi kwenu uyabezacela nosizo mhlawumbe ufuna mhlawumbe semdlala emcimbini ekwazi ukusithinta athi nangu omncane nangapha komncane thinta nangu omncane elambeni. Yebo sanibonani. Cha abafana bami basebancane labafana kodwa abafana bakhona la endaweni. Sithe nathi masibona leli thuba livela sasisithi hayi asibaveze bevele emphakathini kakhulukazi kunina ke bendawo. Nibajabulele ngiyajabula nje kakhulu nangimama Somlomo uyababona naye. Mhlawumbe uzobathatha baqhube basephambili. Nekhansela lethu likhona ubamtenga ukhona naye ngiyacabanga ukuthi umuntu naye ozoba notha njengamanje ebabhale phansi belithola usiza abafana bendawo ngaphansi kwenduna unqumalo. So siyabonga kakhulu abafuna ukuxhumana mhlawumbe abafuna ukubacela emcimbini yabo ngikhona mina njengoba baba omncane bengaxhumana nami inombolo yocingo 079 29 36 842. Siyabonga kakhulu ngicela ukubadedelithi ubonga izwanga inamba 079 29 36 842 abafuna ukubabhukha emcimbini yabo ngiyabonga. Dlala ingoma DJ. Siyabonga. Say